Uthola ngomthandile kancane. Bantwana benkosi. Umshumayeli uthi ucela siyamntwana. Mina ngingumuntu onamahloni nokakwazi ukukhuluma. Kodwa ke ngizozama. Kodwa ezasemhlabeni cha ngiyazikhuluma. Kodwa masekula esontweni ngoba into kaNkulunkulu ngiye ngibe nokwesaba namahloni. Siyabonga ke ithuba elikhulu mazwana namhlanje usuku lwakho. Usuku lwakho lolu lokuthi sikiyane ngoba ngelanga lomshado ngeke sisathola ithuba. Mazwane siyacela ngane yami. Siyacela inhlonipho. Inhlonipho iphethe konke. Akukho ongakwenza ngaphandle kwenhlonipho. Inhlonipho isikhali futhi umphako ongaboni. Inhlonipho. Hloniphe ngisho ingane. Uhlonipha abazali la uyakhona. Khona igama elikhulunywa umkhokheli lokuthi lapha la uyakhona unodadewenu ozomfica phambili. Ungahambi ke uthwele amahlombe. Ngoba umuntu oza kamuva uyithwala amahlombe athi ngiyathandwa bengeke angithathe ukube wena bekuthanda. Cha, akunjalo. Wemthanda unkosikazi wakhe. Khohlwa ke lapho ungazikhohlisi. Umthanda nobabili. Ungafiki nalowo ngqondo leyo yokuthi wena uzohamba phambili. Ufike lapho uhloniphe. Abantwana bamanje baye bathi mebefika babheka abantu emzini ukuthi umamezala akangithandi anti abangithandi. Umndeni awungithandi. Vela bakuthandi. Uthanda umyeni wakho. Kodwa wena yenza kahle phela ukuthi labantu oyakubona bagcine sebekuthanda ngezenzo zakho ezinhle. Mazwana ungasiphoqi la imbukeni. Ula imbukeni. Ungasiphoqi phambili. Bonakala phela ukuthi uphuma ngaphi. Umuntu okade engathethiswa kubo nokade engayalwa kubo umbona nje ngena nasesontweni. Umbone noma inkosikazi uthi uyayikhuza ukuthi lokho akwenziwa. Uyibona ukuthi le ayikazisolwe ngishonile. Uzoqala wena ukuyisola. Sicela ungabi njalo lapha yana. Mawufika uhloniphe umama omusha womyeni wakho lo ozobunikwe yena. Abumama kuwe. Akabumama kuwe. Izinto zenza ungacabangi kini kuphela, ucabangele kini. Ucabangela ukuthi uyokwenza ukungcono kini. Qala lapha umama wami uyangitshele kanjani. Athi mntana wami boqala lapha ya. Qala lapha mama wami. Mazwana kufanele ukwazi ukuthi akuyohlala kunemali njalo umyeni wakho akayohlala enakho konke. Akazuba nakho konke ngaso sonke isikhathi. Impilo iyajika ivili ihamba kancane. Mawumthole nemali kunesikhathi sokuthi udinga. Ungamkhompeli nabanye abantu. Ungazikhompeli futhi nawe nabanye abantu. Bheka umyeni wakho uhambisana nesimo sakhe. Uma engenamali umyeni wakho hambisana nesimo, bheka iphakethe lendoda yakho. Ngoba uma ungakwenzanga lokho uzofuna ukuthi umyeni wakho ahambe ngefoshuni kanamandla ayo akanayo. Ngoba ubona abanye omakoti behamba ngefoshuni. Cha. Yemngela lokho nakho. uNkulunkulu akasho ukuthi sibe rich. Wathi kumele ukuthi sisebenze siphile. Uburishi sekuyibhansela. uNkulunkulu uyobhansela ngayo. Hloniphe emzini ikakhulukazi uhloniphe umyeni wakho, umthobele, ungayithethisi indoda. Awindoda yawusaba umsindo bakwethu. Indoda ayifuni ukuthethiswa. Ayifuni futhi ukusonga. Ungayithethisi indoda. Makhona ungaboni kahle,
hlala phansi ukhulume kahle ngesmile kahle khona ezokuzwa. Kodwa mangabe wena uhlale nje ushilile nje seyazi ukuthi uma ngabe ezofika uzofika wena uthethe akazuthanda nokuzendlini. Memukele kahle uhlale phansi makhono ongaboni kahle umoyizele ubese uyasikhuluma ubese uyasicela isicelo sakho uzosizwa. Kodwa ngeke azakuzwa uma uvele nje umdlovu. Hlonipha umyeni wakho. Bengithi ngiyokufunela itrain azona. Isikhathi ngisitholanga ngithe ngiyafika lapha eOspro ngathola ukuthi kuvaliwe. Ngikukhombisa ukuthi isimo somuntu sisho ukuthi guqela umyeni wakho. Bengithi ngiyofuna itrain elihle ozofika ukuthi uqala nje ngqa uguqe ngalo indoda iyaguqela. Indoda iyamthanda umuntu ozothile. Uzothanda uma uhambe egcekeni. Uzothelela abazali ukuze ube muhle phambi kwabazali. Awubhaso babangani. Ungabe umakoto ngef uthatha indaba zakwakhaya uzikhiphele ngaphandle uthathe ezangaphandle uzoyifaka kakhaya. Umuntu onjalo akafunekala. Ngoba labantu abatshelayo indaba zakwakho abazi noma senixolelela. Bona basabamba ukuthi nje nina nizwane ekhaya. Uma wenze njalo umuzi uyobamba. Kodwa uma uthatha indaba zakwakho uyitshela abantu ingaleso sikhathi uyowehlisa umuzi la ugane khona nawe futhi uzozehlisa. Ngoba kuhamba mokhuluma indaba zabantu zakwakho babone befunda abantu ngoba bakaze beze uma wakhe ekhuluma ngawe. Abakaze beze udadewenu ekhuluma ngawe. Abakaze beze umndeni okhuluma ngawe. Abakaze beze umnakwenu okhuluma ngawe. Kodwa bezwa wena. Uzohamba bakubone wena ukuthi umuntu omubi. Isiphathe kahle ngentombazana. Isiphathe kahle kuyashonishwa kakhulu emendweni. Inyawo zakho zingaphambani uma ufika ziqonde ngqo. Makhona ongaboni uthatha isicephu sakho uthandaze uNkulunkulu ungaye enyangeni. Thandaza uNkulunkulu. Ngoba mawuxoxela abangani bakho ubhaso babangani umngani uzokuyalela athi ukhona ugobela. Khona la uzokuyalela. Ayikho leyo nto. Shembe uphethe konke. Konke kusesandleni sikaShembe makhona ongaboni kahle bikela uShembe utshela usizi lwakho. Iba lesiguqo sakho la uzothandaza khona. Usibuseni kuswe.